Bahlali base-Maritzburg and surrounding areas. This is your girl Lungi Mkhize, and we all about entertainment today. Namhlanje, yeah, very funny. Namhlanje ngiphethe our actor, abanye abamamazi kakhulu ku Durban Gen. Let me not mispronounce your name. Please introduce your ngoba otherwise I've been talking the whole day. Ngicela ngixolele, man. Alright, no. Kuya-understandeka. No, igama Sibonakaliso. Abantu abaningi bazi njengoNgabade. Yeah, ungwakaMazibuko. So. All right. Yeah. And then on the far right. Igama uSanele wamaphumulo, but abaningi bangazi njengoSalad. Salad. Lona leli salad leliya. Liyakhuphela salad. Oh, okay. What we're going to do is that we get to know the gentleman here first, the first gentleman, and then the next one, and then we get to know ukuthi what are they here for. Okay. Okay, let's talk about you and acting. Yeah. So, where did it start? What inspired the acting? Obviously, sikhule sibukela ama-shows on the screen. Those were the days whereby ekhaya ingekho i-TV, but inamba noyibuka amakhelwane. Yabo, so so yeah, besajwayele ukubuka boSidumo. Sidumo ngalezo y'khathi. There was a show kwaku Umndenzeni, kwaku Fox Zulu, eh? Fox Zulu, Umndenzeni. Yes, ehamba ngesithuthuthu, eh? Yeah. Hayi uvela. Hayi uvela. Hayi uvela. Before uvela. Before uvela. Was Umndenzeni, kwakungayona i-sitcom per se. Kwakuyi it's a drama. Drama series, yes. Yeah. So, ngikhulele elokishini KwaMashu. Yeah, ngokuzalwa ngizalwa kaCeza. Just opposite uNongoma uDlubeluntu. Oh, okay. Yeah, ekhaya khona kaCeza, ngazalelwa khona. Bese kuba uNongoma, bese kuba uLundi. So but ngokuhlala-ke ngila KwaMashu. Yeah, sengispend isikhathi eside khona. So I grew up khona, ngaya e-high school eNqabakazulu. Masifika eNqabakazulu, and then there were lots of us esenza i-arts esikoleni. But fortunately those days bekusenziwa ama-activities kakhulu ey'koleni. Oh, Yeah. like ama-sketches. Iyo sketches esikoleni. So sizokwenza nane-fun day esikoleni. So kwi-fun day ke le, mina ish ngahlekisa ngothisha wayesatsho esikoleni, yabo. So ngimlingisela mina, I was mimicking him in front of ama students. So esatsho kuthiwa uyashaya, so isibongo sakho uthisha uSangweni, yeah. Ngimlingisele, ebahleka abafundi bonke. Masiqeda lapho, a man of them, they will come, they will come to me, bathi, "Mfethu, why yebo, why ungayenzi, mfethu, acting?" Ngithi mina, "Hayi, kahle mfethu," babeyilalela, "Wenze enye into, mfethu. Wenze enye into, mfethu." So nje hayi, awuyithathe serious. It started from high school. Oh, I started from high school. Yeah. So, and then professionally, qale kuphi? Okay, ngibe high school. After that I joined i-group yaselokishini. I-group yaselokishini, ngiyalikhohlwa igama layo manje. So after yona ngajoyina Ubuntu Besizwe Productions. Abakhona futhi elokishini Ubuntu Besizwe. Oh, kwakuyi-new age le yaselokishini. Oh, okay. Omunye ubhuti ekuthiwa uMzuzile. Ngisasesikoleni. So mangijoyina, ahamba ubhuti uMzuzile emhlabeni. Kuphele ngegroup. And then siqhubeke sengiqedile isikole. Ngifuna amatoho komtateni kubani, yabo. Kuze kuvumbuke enye igroup elokishini ekuthiwa Ubuntu Besizwe Productions. Hayi, ngijoyine yona. So ngiyasebenza ngala, ngiya ngala, ngiyasebenza ngala, ngiya ngala. Aba ngithini, umphathi wethu emsebenzini. ka-Greystones, athi angibizi, bekuyi-Portuguese, Lionel Amor, athi, "Sibare, why don't you get a connection from the Playhouse, because we don't belong here." Ila engaresigna khona-ke sibane, that was 2007. Ngaresigna, fortunately abazali bami bowu-two babesakhona emhlabeni. 2007 ngaresigna and then I went to my auditions. Kwakuyi-True Story Entertainment. Kwakukhona lapho uThabo Mnguni, uPlastic from Philip Bonzo, umbatha manje umzali. So yena wenzela ama-auditions under True Story Entertainment for ama-master classes acting. So, mangifika khona, lucky enough ngiyenza into yami, sizwane kakhulu, angigrande nje njengentwana yakhe, intwana yakubo. Sizwane from there. 2008, unfortunately, uma wami ahamba emhlabeni. 2009 baba ahamba emhlabeni. Sesi okay, kube ukuthi manje sengingaphansi kwekhampani ke le kaThabo Mnguni. Okay, sharp, siphusha naye company yakhe, siphusha naye company. Okay, shuthi on a professional side, I can proudly say I started 2008. Yes. And then, but on screen, On screen. On to be on screen, I started, my debut was 2011, 2011. 2011. That was my debut with Fallen. Pre-Fallen. Yeah. Oh, okay. So guys, ngiyakhumbula ngithi Fallen. Yeah, SABC 1. Yes, Yeah, SABC 1. Yeah. Very interesting. Yeah. I-character yakho bekubani? Lalela, ngifike laphana okay. UMnguni gave me a sponsor ukuthi ngi-organize ama-extras. So nga-organize ama-extras, abafana bangisadlali nabane because lesa story, storyline sakhona is about abasebenzi basesimo base-company nomoba, which is a producer shule uThungathi. So mangifika khona, ama-directors abasenathi, "No, sicela ube yi-leader ama-protesters." So I didn't have a name, but I was a leader ama-protesters. Yes. Akushuba. Kwashuba, kwashubisa. Kwashubisa. Shuba kakhulu. Okay. So where, and then from there? From Fallen and then ngayeka uManguni, ngayeka kuThabo, ngaya ngase ngeJoburg 2014. Ngihambe early February 2014, early March 2014, end of March I was on screen SABC 1 ngeGoli. Yeah, ngifike namhlanje, bengifike namhlanje ebusuku. Nalapho ngeGoli angazi nokuthi ngizona lapho. Mangifika, eish, thole ngenye out ehlala la eMaritzburg. Ele out ngifonele, iyona engixhumanisa nomuntu engizolala kuyena eJoburg. Mangithi ngiyafika eJoburg, selivalile lo muntu ucingo. Ngifonele futhi, hey, selivalile lo muntu ucingo. Athi ayikhuleka khona umuntu engizomthola, fanele uye kuyena, ngitholele enye out eseYoville. Ngeke ngikhombe namanje la engala khona. Ngifika khona ngilale, ngivuke ekuseni ngiyobona i-agent. Ngifike ngiregister under agent. I paid 600 rands. Only it's only now where I realize ukuthi ish, no, akufanele ngabe kuyakhokha ama-agents, but ngakhokha, yabo. Phela ngithi So uyafikiswa vele endaweni. Yeah. So mangifika khona, shuthi ngizojoyina, I paid 600 rands, bese nje ngine audition ekhona somewhere in Joburg. Bese ngamtshela mfethu, mina ngayifikela la, angazi nanokuthi kephi leyo ndawo. Athi, "No, hlala, bakhona vele bazofika la e-studio beye kuma-auditions." Uzohamba nabo. Ngahlala mhlawumbe from 9, because ngafika ngabo 9 10 again, yaba until half past ngabo 1. No, because ngamtshela uma ukuthi uthi angiphume la, ngibalinda, ngizobalinda because angazi ngizoyaphi, yabo. Wathi, "Hayi mfethu, wena uzolala khona namhlanje ke, mina angazi, ngizobona." Passion, hey? Sharp, abafika ngempela abantu, ngihambe ngakhona. I remember I was number 12, if not 11. Hayi impela, I auditioned for that character and mang audition for that role. Hey, director vesane, omunye umfethu wayehleli njengakanje, athi Athi, where have you been? Mina, no, bengise KZN. That's how long have you been doing this? Mina, for 7 years now. Athi, no man, take my number. Ngithi mina, no, inamba yami ila kwi-phone. Athi, no, listen to me, dude. I'm the fucking director of the show. Thatha inamba yami. You take my number. I want you to have my number. That was Thabo Kambule. Director Thabo Kambule, director, we director, i-Ring of Lies. So, ngayithatha inamba yakhe ngaphuma, then ngalala eSoweto, ngalala ngePineville. Kwenye, it's an academy or something, ey'ntwana ey'ncane, but babesehholweni beney'pontshi. Ngalala lapho ngalobo busuku, ya. Lapho ngavuka ngakusasa ngaya kwenye audition eyayiseVaal. Nakhona ngithola kuleya auditions, khona audition eseVaal. Angikwazi nalapha eVaal. Ngoba vele kuhlezi kunama-connection in terms of ukuthi, okay, lalela kusasa yilaphaya, next week yilaphaya. Angibazi ngisho nakubazi labo sisi, ngabe ngacela i-lift. Fast forward to Durban Gen. Yeah, fast forward to Durban Gen, yeah. Yeah, tell us about Durban Gen. Hey. Abangayazi Durban Gen, it's on. It's on It's e.tv. on e.tv. E.tv iqala e.tv, 6:30. Thamba. Durban Gen. You never know. So, eish. Yeah, Durban Gen. Okay. I auditioned for any role, not for lenga ithola. I auditioned for your role ka khona leli bidlalwa umfethu lo umfabo ka SK. Okay. Yeah, umfabo lo. Yeah. So I auditioned for that character, ngangayithola, and then base be bese bangrecast for any role, which is uSizwe. Yeah, ngiqala nje ukuyozwa ukuthi I know sicastele uSizwe, and then bangitshela character kanjani, and then yeah, that was it for ibabazi nemamazi. Yeah. Wasuka ukushisa. Wasuka. Hayi cha, ngeke kube umsebenzi uSizwe bakwethu. Yeah, mina sengane ngomfethu. So Aibo. So what can you take from each character? What can you take? Ukuthi mhlawumbe wena in life ungasebenzela from each character you've played? No man. Le acting, I think it's a bit deep, but abantu, I think they intend to just undermine it. I will proudly say that because la eMzansi, the unfortunate part about the acting, even now, so mangathi ukhiphe hit manje emculweni, sasa sobona on our screens. So actor one of the soapies or one of the drama series in South Africa. That is the unfortunate part about acting. Abantu, they forget one thing, it's deep. Yeah, it's deep. Acting is deep. So you need to be mentally and emotionally exactly into the character. Don't just do it. Don't just do it. Because you're portraying someone's character, not you. So we need to see that someone. Yeah. So I think for me is to just do it justice. Kuyona wonke character engisuke nginikiwe. Kuyona wonke ama characters engiwanikiwe. Ngiyafunda kuwona kakhulu. Yes. Amanye anayo impilo yami encane, amanye awanayo at all. But nje ngiyakujabulela ukuthola ama characters angafani. Yeah. Yes. No, I guess what that. Cool. Yes. So what's your plan for your career as an actor, or what's the plan? Okay. Maybe a 10-year plan. 10-year plan. Njengamanje ngizobahlebela nje ababukele emakhaya. Ibabazi nemamazi. They are coming back on Durban Gen. Nizwile. Banenhlanhla abazwile. Tshela abantu ukuthi abahlale phansi. They must sit down and relax. Belando popcorn behlale phansi. Ah, lalela. Hayi, hlala hlala nje ubukele i-TV yakho. Ningibonile Kodwa- sengicuthile. Kodwa esikushoyo nje ukuthi usuku ukushisa eMzansi again. So my 10 year plan mhlawumbe ukuyichaza ngokuthi obviously ukuyibona umuntu ethola a long contract from one of the soapies or drama series e-South Africa, but nje all in all, since we're shooting for Hollywood, You mina don't nje think- I'm shooting for Hollywood. For Hollywood. So